abantu abazindwangu, abantu abazugqoka, abantu abanesitayela. The nominees are Most Stylish Artist Mjitelwa Ngelovi Gito Gamelisha Kawashama Wenza Wake Ngita Gonyama Yeshati Magic Voice Taibas Mnige. Most Stylish Artist. and the winner, owinile, Iko Gamelisha! Sanibona. Ngibuyile esibhedlela. Ngivukile. Ngivukele ukuzoqopha umlando kulonyaka ka-2017. Wabuya sweet nami iyeza iyabhamu kamthandeni njengoba kuza ugudi okweyindondo indondo nginazo naka abathawula mhlophe zindondo zami lezi lendondo ingeyenu balandeli bami mina neyindondo zami eziyinina
ukube ingeyami ngabe kusashoda 10 angineli belisekile